ikhuza abazalwane ukuthi uqalekisiwe obeka ithemba lakhe emntwini okufakazelwa uJeremiah. Incwadi yamaHebheru ikhuza abazalwane ukuthi bayeke ama-statements athi kanti nabakholwayo bayafa na, ngoba izwi lenkosi lishilo wonke umuntu ophilayo uyazi ukuthi uzofa. Ukukhula kwethu endleleni yokukholwa thina singabazalwane ekumele sijabule noma siduduzeke uma khona ohambile isihlobo sethu, sijabulele lokuthi uhambele enkosini, but asijoyini izwe lingakholwa lokusola uNkulunkulu. Incwadi yamaHebheru, that is why incwadi yamaHebheru kunalamazwi esiwafunde emathuneni uchapter 10 verse 36 athi ngokuba nidinga ukubekezela. Kukhulunywa nabantu abasalahla nesithelo sokubekezela. Ngoba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukele isithembiso. Ikhuluma nabantu abamamkelile uJesu but umlobo banama-fears ukuthi the promise ingabalahlekela. Ikhuluma nabantu abakhohliswe isikhathi, that's why 37 athi ngokuba kuseyisikhashana nje ozayo uyeza. Ngoba abantu baphila kwangathi bakhohliwe, kwangathi ababone. And okubuhlungu in the book of Revelation, uSathane uyabona ukuthi isikhathi sincane ingakasebenza kangaka. Ibandla likaNkulunkulu alibona ukuthi isikhathi sincane, uJesu uyabuya. Uma ungabheka the influence ekhona embusweni obumnyama uzama ukudonsa abazalwane ukuthi ba-reverse. Abanye ba-reverseswa izinhlupheko, abanye ama-persecutions, abanye ukushonelwa, abanye ukulahlekelwa. Umuntu azacabanga ukuthi inkosi ayikho, kanti inkosi ikhona. The enemy is at work ukuze wena just uzuzeke ku-kingdom naku-territory yayo. Manje amazwi efundiwe-ke manje wona athi-ke ngokuba nenzalo, afundiwe athi make every effort to live in peace. Angisho samukela uJesu oyinkosi yokuthula, unako ukuthula na? Manje ushumayela njani emndenini wakho ongakholwa wena owamukela inkosi uJesu but kunguwona umsindo emndenini? Emsebenzini bathini? Ngoba bajabulela ukuthi wena ukhona usindisiwe. Abaphiki ukuthi bona bamazi uNkulunkulu futhi abathi uNkulunkulu akekho, bayavuma ukuthi ukhona but wena usayithemba labo. Kithi ngelilanga bazomlandela uJesu ngenxa yakho, but bayokulandela njani? Bayomlandela njani wena ungenakuthula? Sithi uJesu inkosi yokuthula. Awumbuzo useceleni kwakho ukuthi unako ukuthula na? Sishilo ukuthi ukuthula kusho an absence of problems, akusho an absence of strife, akusho absence yama-disappointments. Ukuthula ukuthula. Amen. As long as the presence kaNkulunkulu. Basemkhunjini kuvuka ama-storms, kuvuka izivunguvungu, bayakhala abafundi bakaJesu bathi inkosi kani wenza njani manje? Walala sifa nje. There are times washo lamagama empilweni yakho uthi ngathi inkosi kuphi ngidlula kulobu nzima obungaka. Ukuphi ulele na? But nawubheka yebo ama-storms wakhona, nawubheka yebo bekalele esivezelwa ukuthi uJesu naye umuntu njengathi walala naye. But okusalayo walala emkhunjini. Uyalala yini emkhunjini wakho okukholwa na? Uzumana ulula isandla uthi vuka nkosi siyafa. Uma vuka uJesu ukhuza ivunguvungu uthi ukuthula. Peace. Enye version erough esazobhalwa ithi shut up. Khuza isivunguvungu. Glory to Jesus. Uyambona umuntu wayenokuthula uDavid efacene noGoliath onganakuthula. Ememeze ethukana 40 days 40 nights. But lo nokuthula uyakhumbula ukuthi konje akahambi yedwa uhamba noJehova. Ngoba umuntu ohamba noJehova uyazi uba nokuthula. Kumele ube nokuthula as long uhamba noNkulunkulu. Asithi akuna opposition, akuna criticism, akuna ma problems, kukhona konke but ukuthula make sure ukuthi uphethe njenge handbag njengomama ohamba emall.
Ukuthula. Ama-families are divided, kulahleke ini? Ukuthula. Usho ukuthi is it fair uma kwenzeka ukhona nathi la ekhaya bajabulele ukuthi wena uthi siphuma nini ekhaya bajabulele ukuthi inkosi ingadonsa kancane? Ngoba wena nawufikile amaphepha idust yasuka. Imuphi lo Jesu omamkelile? Iyiphi le nkosi yokuthi okay izelelesi Jesu wabekwa nezelelesi ezimbili. Iliphi legazi elakuthinta? Ngoba bonke bebaphuma igazi. Lele nkosi ukuthula, that is why igazi lakhe linyenyeza ukuthula. Leli lakho linganyenyeza ukuthula libuyaphi? Leli lakho le retaliation libuyaphi? Angisho lika Jesu le reconciliation. Do you know among other reasons why iBhayibheli lingasivumeli thina ukuconsulta? Why? Ukuthi la na uconsulta uyofundiswa retaliation. Kanti ukhona wenza reconciliation uqedile. So wona sowule territory yokuthethelela. Ukuthula. uDavid uthi ngiza kuwe mina ngegama elilodwa nje. Amen. And you'll be surprised ukuthi na unokuthula lento engaka enkulu ekuthusa kangaka ayisinganga ngalendlela onoyibona ngayo. The God in you uzokukhomba ukuthi lento incane kangakanani. Ima uwedwa uzobona indlovu. The God in you uzokukhomba lentuthane. Ukuthula. Umhlabelo lecilo ukuthi ube nokuthula nasemphefumulweni wakho. Ube nokuthula, soul, mind, volition, even your emotions. Ube nokuthula. Umuntu onokuthula ilo muntu lo understanda ukuthi manje ngihlala nogogo, ugogo sekayehlile sekaba umntwana. Sekunezinto azenza bekangazenza ebusheni bakhe. But angikwazi ukuphikisana naye. Mina ngiyakhetha ukuthi ngibe nokuthula kuze ngikwazi ukuphila naye ngokuthula. Kuyongisizana ukuthi ngithi sowuqalileke manje, uqale lento yakho manje. Wena le yakho yokuthula uyigcina nini? Ngoba ungamsave ngale yakho. Ukhule naye, uhambe naye. Baningi abantu ngaba bakude kulada yesuccess. Bavinjwe yini? Ukulahlekelwa ukuthula. Kukangaki kuma office athize nendawo ezithize bathi kanti ngumzalwane. Kusho ukuthi ufike wakhuluma njani? Kanti utheni? Wayebamangalela lenkosi yokuthula ohamba nayo na? Ukuthula kuzokufundisa ukuthi into na unganayo anginayo. Ukuthula kuyakufundisa ukuthi nakuthiwa kune-project enje eqhutshwayo mina ngikhoni but ukungakhoni kwami akumoshela abanye abantu abafuna ukuqhubeka. Ukuthula. Bheka ama-society owahambayo. Ayingakhi. Le yokugcina bekuye 6. Wonke la wahambile why? Awunakuthula. Lo uyahlupha lo chairperson le nasifike lethu uyasifinisa. Uyahlupha lo, uyahlupha bonke. Enesikubhekile imingcwabo. Mara so lahli focus. Anisahlangananga ukuthi siyasiza ukungcwaba. So uhlangane wena ngokubheka ukuthi amaphutha kuphi. Awunakuthula. Ukuthula kuyathusa ukuthi wasijwayeza ukungabe nakuthula usesemusha ebusheni bakho uyoba ubaba onjani uyoba umama onjani ngoba nasebumnandini la kunezinto ezinhle uyobona ubuhle. Ungamshaya ngendololwane oseceleni kwakho umbuzo ukuthi unako ukuthula na? Bese umbuzo wesibili ukuthi unako ukuthula unganamali na? Zaduma-ke manje nasiyemalini
unako ukuthula unganamali na? Mama, unako ukuthula unganamali endlini ingekho imayonnaise yokudaya ibeetroot? Lo baba unokuthula na? Do you know iforce yokuthula inalamandla ukuthi uyayikhipha indoda yohlala esigangeni? Iyaphuma indoda icoleni kuyodlala apha ethaveni, and akakho kuphekwe kamnandi, nethi kunento eyi-1 akunakuthula, iziyodla amanqina afakwe ikheri lapha, and uhlushwa ama-ulcers lo muntu. Indaba yini? Thula. Mama, uyabenzela abantwana i-environment e-conducive ukuthi bazizwele ukuthi basekhaya la. Uyaya nange-age yabo na? Nase bafuna ukugibela amasofa, uyaba nokuthula na? Or ukhalela ukuthi amhlophe? Wawathengelani wena mhlophe? Ngoba nabo phela abazukulu kumele bazizwele ukuthi bakagogo bakamkhulu. And na unganako ukuthula na uyazizwa. Khuluma iqiniso. And ukuthula nasekufuna uku-escape na uyezwa. Vana ngithi ngikhumbula abazukulu bami nabafikile, hayi 45 minutes i-right. Ngathi ungangena i-call izobalanda. Manje isikhathi ngibakhumbule bengathi ngahlala nabo 3 days. Yini le? Naku ukuthula kufuna uku-escape. Unako ukuthula na? This is serious business bazalwane. Unako ukuthula na? Do you know umuntu ohambe noNkulunkulu wawa endleleni kumele abe nokuthula? Kumele alungise noNkulunkulu, alungise nabantu bazokwazi ukukhonza uNkulunkulu kahle. Umuntu odivosile kumele asimfostele ukuthi namhlanje mara sithi kumele sifike isikhathi la abanokuthula. And la sekufikile lokuthula akasabi uku-attend ama-wedding celebrations wabanye abantu ngoba unokuthula. And njengoba nokuthula nje, uma sazofuna ukushada ngelilanga kusinike ithuba lokubona ukuthi angakhona ukuyongena emshadweni anganamsindo. Ukuthula, abantu abanganakuthula abakwazi ukubongisa abanye abantu. Uthenga imoto emhlophe bathi uyoshadisa kuphi? Uthenga emnyama bathi uyovula i-undertaker manje. Akukho okubenelisayo. Ugogo wakhala wathi yena bamphakela inyama encane. Bayenza isivumelwano bathi gogo sizokuphekela inkukhu manje. Idina namhlanje full chicken yodliwa nguwe. Bamfakela ugogo lapha ekhoneni bambekela phansi ecansini wahlala ugogo wadla. Bona nabadla lapha ematafuleni wathi oh nisile ngiyanibona nina nidlimvu. Akanakuthula. Tshelo secela ukuthi ngiyakubona udlimvu wena. Umuntu onganakuthula umbona ukuthi angena esalon awenza izinwele. Nakaphuma imali yakhe beyifika la. Mara uzibamba kwangathi ufuna leziya. Imali igcine. Manje why sofuna leziya? Igcine la. Uyuziscratch etaxini yonke indlela yonke emsebenzini uloku. Iba nokuthula. Amandla ami this time agcine la. Ngoba bakhona babona ukuthi this time anginamandla bayagunda. Ungavumi empilweni yakho, ungavumi ukubanjwa ngama present ngoba sithenga ukuthula. Ungavumi ukuthi ngebirthday yakho ngilethe ikhekhe. Ithi nali ikhekhe kanti ngithenga ukuthula. That is why la emakhaya kulezindlu lezi kunama fridge. Igama lale fridge lelo uletha ukuthula.
kune-room divider. Le room divider igama layo ukuletha ukuthula. Ngoba lo muntu angabona ifriji komunye umuzi ubuye endlini ahlanya. Ubuye endlini ngathi uphuza i-Red Bull angaze ayingakho ama-Red Bull. Akahlaliseki, akanakuthula. Umuntu onganakuthula ungena ize ngqondo endleleni engozini. Kukangaki sidriver la kubo N12 N17 uthole labo baba laba ngaze bahalela ukudlala ngemoto nawuvela hambe nawe so bese uyakubiza athi kom. Mabhunu futhi athanda kom. Nonganakuthula nawe uzonyathela. But to your surprise uyothola ithikithi le-speed trap. Angisho wena unyathelela ukhompyutha nawe usabhekana indlela. Bangaka bathola amatikiti we-speed trap ku-live ngenxa yokuthi bangenakuthula. Bangaka banezikwelete ngaba banazo leyikwelete. Nethi ngoba bebanganakuthula. Angikwazi ukushiwa ubani kanti isigijima siyaphi. Ngoba rina riyamathamata riyagaye ko-Jerusalem. Wena uyagaye. Abantu abanganakuthula banezindaba. Umuntu onganakuthula akafuni ukuzikhomba ukuthi ngi-wrong la. Uthi ba-wrong la. Onokuthula uthi yimi ngiyalungisa noNkulunkulu, I'm okay. Ngiyalungisa nabantu. It's over. God is a God with second chance. uSamson sasuswa inwele nezami zizohluma. Amen. Ubhuti wami endlini firstborn yasekhaya. Amen. Benganakuthula nakuze inweleni. Nakufika i-age yokuthi inwele sezayatshintsha ziba mhlophe. Bekafaka i-bright cream. I-go black. Uyayazi go black. Idayi emnyama thu. Bekayifaka ithi. Kube mnyama la for 1 day, 2 ilanga lesi-3 zithi back to square one. Zithi siyakukhumbuza wena umhlophe la. Akanakuthula lo muntu uzothini nazi ziyatshintsha. Kumele uzidedele nazi zatshintsha bheka zinhle nje. This is life. Ezinye izinto angeke ukhona ukuzitshintsha ku-life ziyohlala zinjalo. Ungawarisha ukuthi wena usakhona ukugijima, usakhona. Mawungakhona iwalker. Angisho ukwazi ukuthi run. Walk then. Khona okwenzile kwe-movement musi. Amen. Ukuthula iba nokuthula man. Asiyo yandawo siyibandla singenakuthula. Aniyo yandawo ku-family yakini eningenakuthula. Sometimes soze sifune nezinto. Angaze ngafuna ukusukela umoya ingcwele but ngingasho manje nangiyalapha ngiyekhona kunabantwana bame ngapha eceleni. Mina ngoba labantwana anginakuthula ngiyasukela kangishaya ihutha. Funa ukudlula abangivimbelanga indlela. Ukuthula bekumele kungenzise ini ngireduce ngibabheke ukuthi benza njani. Ukuncanyana sekufuna ukungena. Ukuthula ungabi nakuthula kungalimazisa abanye abantu. Ufuna ukungena phela angisho umsindo. Yena uwazi ukuthi lo msindo u-expect uma sendleleni. Manje akekho endleleni. Manje lo driver lo nangu naye. Kuyi-Sunday lo driver athi umfundisi. Ukuthula. Ukuthi awunakuthula siyakubona nakuphela inyanga. Hayi siyakubona uyaphithizela. Awunako ukuthula. Angisho yazi 3,000 lezongena. Akekho omunye u-0, i-3. Great is thy faith.
ulindeni 30 A3 le kumele udile nayo budget ngokuthula bese kunezinye ozikhansela uthi lezi ngizozibona ngelinye ilanga ukuthula. Let go and let God. With great respect, mbuzo secela ukuthi kunokuthula ekini na? Na ukhona wena endlini bayajabula. Mama, let me tell you something. Nasingayenzi lento abantwana beni bazonithandazela ukuthi nisebenza ama-overtime angabhadali. Uzothi angasimzalwana marala zivesi lakaBhind Matthew 18:18 uzokubopha emsebenzini baloku bakujikelisa uzishayise ngo-9 ngoba uyazi na ufikile phela ziyaduma la ekhaya awunakuthula. Why ungamangazi ulimi lwakho sometimes? Why don't you propose ukuthi yabona le 2 months le ngifuna ukuba nokuthula uzombona uNkulunkulu? Why ungapropose ukuthi le 2 months le angifuni ukustressa ngemali? Imali zami zikhona la zigcwele, angifuni ukustressa ngazo, ngifuna ukubona uNkulunkulu ngoba ukuthula kuyimagnet ebuyisa ezinye izinto. Hallelujah. Amen. Wafakwa uDaniel esithandweni somlilo. Wafakwa mphandweni wezingonyama. Abantu abanganakuthula nokukhuluma wrong bayasizakala bathi ya ubambekile asisithando somlilo. Awunakuthula. Amen. Glory to Jesus. Izingonyama zathi hayi ngihlale ngibadla abantu. Lona nganonjani uphetheni? Yindla nayo abanye abanganayo. Wathi lona kunokuthi simuhle singamane sithathe lemisila yethu senze njengabomama ehlobo nabezokushisa baloko bathi. Izinto bekumele zikulume kulife angeke zikulume. Instead uNkulunkulu uzosemsa zona lezo zinto zilethe impendulo kuwe. Nawunokuthula. Ngikhumbula omunye umama ukhona la enkonzweni. Unengane yentombazana, angazi into ikhona nayo le ntombi la. Angazi beyenzeni nedilanga eli1 or yini mhlawumbe umama umbona zula kabi nabafana or wenzani. Umama ongenwa ukuthuka uthi lo sekasile manje sosilethela umntwana la ekhaya. Ngilanga lo mntwana uboleka iselfoni wami wathi baba ngicela ungiboleke ifoni. Hayi ukuthi bekangiphaphela ngabakhulula kunabafuna ukukhuluma nabazali na ifoni. Uthi ngicela ngiboleke ifoni ngifuna ukutshela umama ukuthi ngiphasile. Uyamfonela umama wakhe uthi mama unendaba engifuna ukukutshela yona. Khuluma Ntombi. Mama kunendaba ngifuna ukutshela yona. Uzoyithatha njani le ndaba? Wathi hey man khuluma ungangidini wena. Ufuna ungangitshela ukuthi wena uzithwele wena. Wathi ngiyadlala ngiphasile. Wathi nakathi ukuthula bekuhambile sekuyabuya. Asibe nokuthula bomama. Yazi ube nokuthula uthule ngalendlela lokuthi angisho abantwana bayakwazi ukuthi kwayi ubabukele nje. Ubabukele. Benza noma yini omunye uyisidlazi uyaliphula kubheke ubheke. Mara hayi lokho demonic phela ngisho ubudivine. Okuhambisana nediscipline. Angisho ufuna ukurasa. Awucabanga ukuthi uzozibuyela endleleni. Ukuthula. Cela uNkulunkulu asiphe ukuthula.
uJesu ngathi bekabona ukuthi I want to make it ukuya lekhaya kubaba ngisazoya emathunjini omhlaba ngihambe ngenakuthula wathi laba manje bangangifakela inkinga baba bathethelele abakwazi abakwenza mina I'm on a mission ngiyazi ngibizelweni imission yami angeke ibe accomplished ngabanga nakuthula wehla waye emathunjini omhlaba walanda ababoshiwe glory to Jesus wakhuphuka nehele lamadodana waphambana ne-force of gravity siyophambana nayo njani singenakuthula glory to Jesus abanye nge-rapture nayifika inkosi yamakhosi seyikhululwe ubaba athi nali ilanga mabalandwe manje abanye bayohluleka nje ukukhuphuka badlula iroof nje ngoba basindwa ukungabi nakuthula kanti ukuthula kuyimagnet uthi le nkosi lena bakhe uyabazi ngokuthula bakhe uyababona don't touch ngumoya oyingcwele bathi naba bami unokuthula na umuntu omusha ekhaya kunokuthula na are you in good terms with your parents? Are you in good terms? Amen. Umuntu onganakuthula ufihle the real yena. Even your countenance can tell. Kudakusuwelo. The real you uphathile. Iba nokuthula sizokuphuma. Ukuthula. Amen. Ngiyasaba ukuyenza le altar call mara ngiyayifisa. Kuthi bonke abazothi yazi mina ngiyazibona kahle kahle ninakuthula. Ebandleni laseZayoni singayenza sabi thina sibuye eZayoni. Kuma charismatic. What an embarrassment. It is not. God is at work. Sometimes it ekuhlulayo ngcono uyibeke altar. Kuthi ngiyafuna ukwenza kahle angikhona. Ngiyafisa manje kuba nokuthula. Akusibhlungu ungumzalwane nakune party igcwele ifamily yakini or kunomncwabo bese bathandaza ukuthi hey size sihlukane ubani angayisusa ngedust. Nawazi emafamilini ethu bakhona labantu abanjalo ngisho uyabazi. Amen. Umthengele something amthengelanga yena ngo5 yayiviva. Sina ukuthula na. Saba nokuthula izinto la ibandleni ziyohamba ngendlela right. Akuyoba ne-competition. Akuyoba ne-comparison. Akuyoba nokunyaza abanye abantu. Akuyoba nokujaja abanye abantu. Ngoba unganakuthula uzubone kwangathi abanye abaqualify ukuthi bangakhonza inkosi. Ngoba umuntu ongenakuthula uyamsusa uNkulunkulu esihlalweni sakhe bese kuhlala yena. Asithandazeni. Ukhona uthi mina enhlizweni yami ayilo man. God help me. Amen. Ngoba kwenzeke ekhaya kwenzeke enkonzweni. Same spirit obuya nasekhaya sisithola enkonzweni. Uma Nkosi ungibona ngisazu
Transparent lithi izwi lenkosi ofihla iphemba kozakhe ngeke aphumelele ozivumayo azishiye uthola umusa mawenza introspection uzibheka unjani ekhaya unako ukuthula na ngoba ukungathuli knows no age is not a respecter of any person unako ukuthula na unako ukuthula umzali akusuke wenza ukuthi abantwana bagcine bahlala ngaphandle ngoba ikhaya lingekho ihouse ikhona but there's no home cela uma khona onjalo asondele sizothandaza awuvala amakhamera it's not about ukubukisa but senze intando kaNkulunkulu uNkulunkulu ufuna ukuthula ufuna sibe nokuthula singenzi la phambili kuphela uma sisuka la makunabantu esibaziyo emafemelini ethu siyolungisa nabo nokulungisa kwethu asithi wena wrong sithi mina ngi-wrong sinqoba njalo kulempi yes hlanza yise zindlo zami